association fashion do sabudone shangana United States ade lolisa okukhulungile nami ngamama isiphathele ngoba vele ivideo into yasinganda ukura magama let's hop on it izwele ulethe nje. Yeah guys, yabona nje impempela mase seqinisweni lonke liphelele. Lento eningiphendula yona noma lento eniyenzayo nina nizibiza ngamaZulu. Ngicela nje mina ukunitshela iqiniso lonke liphelele. Lento eniyenzayo noma lento eniyikhomentayo noma lento eniyisakisayo ukuthi igcwale enibhebhethekisayo ukuthi igcwale ukuthi manje noma ngabe nenza into ebhedayo kumele ukuthi njengoba kumZulu noma iyenziwa amaZulu sekufanele ukuthi ibe correct. It's not gonna work. It's not gonna work. Leyo it's not gonna work bakithi uma ngabe kuukufa it's better ukuthi sife. Once kubulawane kwazi ukuthi civil war. Ngoba kahle manje into engiyibukayo sekufanele ukuthi manje sigwajiswe sibadala kanjena manje kube ngathi manje amabhloko asifihlanga ngathi mhlawumbe ube sinenkomo asina hey sonke singamadoda ene lo fuseke ubizayo siyakwazi ukubiza lamasende niwabizayo siyakwazi ukwabiza lo legole nilibizayo siyakwazi ukulibiza lo nyoko nimbizayo siyakwazi ukumbiza. So asingasanganelani bakithi asingasangelela lalelani asingasanganelani nje lokho nje ngizontshela nje straight aniphakeli ingane zethu sezwana anisiphakeli uma ngabe kukhona enikulungisana ningakulungisa ngokuhlumeza abanye abantu ningakulungisa ngokuthukwana nathi ungathi mangabe into uyibone ngendlela oyibone ngayo wena then thought sonke soyibona ngaleyo ndlela leyo khona manje abantwana abantu nibashayela ini nenzo ngathi nina niyange emazweni abo hayi bomusana kuba nomsangano nje wokubheda bashayelwana labantwana abantu labane bayaphuma ingozi lapha silo sibhizithile sivumelana lokho sithi danki masheni mash danki phakela danki ngizwe danki Jacinta naba bashayile naba ngeke never mina ngiyantshela never not me lokho ngeke ngikwenze mina nginonembeza mina ophilayo Fadlo msangano nithi manwenza isizukwane saziyo sazi ukuthi khona abanye abafa bangahambisana lo msangano nithi ngapha nithi nilungisa izwe mara ngapha nivumela izinto ezibhedayo labantu abenza izinto ezibhedayo which punishment that you are doing why uma ngabe nine nenza izinto zenu nikhuza amaphoyisa uma ngabe kukhona abantu abazibiza ngemasheni mash abenza umsangano nihluleka nini ukuthi nithathe inyathelo wanhle thatha inyathelo uma nizwa kunesikhalo ukuthi kuna somewhere la kuhlupheka khona abantu base South Africa abagcilazwa khona niyasuka njenge big 3 phezulu niye lapho niyolalela isimo mara la nizwa khona ukuthi amalunga wemasheni mash noma abantu abazibiza ukuthi bayimasheni mash benza into ebhedayo nihlulwa yini ukuthi nisukume nihambe namaphoyisa niyobasiza ukuthi kuboshwe labo bantu labo bathola ipunishment yena abantu base Africa mina ngiyantshela ngoPastorino we are not all like these people. We need our country to be clean, it's fine. Siyadinga izwe lethu libe clean siyavuma. Siyadinga izwe lethu libe nempumelelo siyavuma. Siyadinga ukuzibona sisebenza siyavuma. Mara asifuni ukwakhela impumelelo enyembezweni zabanye abantu. Asifuni ukwakha impumelelo kuyinyembezi zabanye abantu bama-Afrika. Asifuni ukwakha ilikusasa phezulu kwegazi labanye abantu. Asifuni ukwakha imizi ama double story sambe ngeimoto ezinkulu ngegazi labanye abantwana asikufuni lokho thina abanye uma nina senesibindi sokuhluleka ukuyizamela ningasena inkinga ukuthi driving imoto egazi lomuntu noma nakho umuzi ngegazi lomuntu lalela thina abanye sisinjalo mina nguPastorino ngengedwa ngiyakhuluma lalelani uma unginyonyobele wangithola kuqala wangibulala it's fine but mangizokuthola kuqala ngeke ngudedele mina ngazi ukuthi uzongibulala ungazongisanganela wena kani yahlanya umthethweni niyakhuluma umthethweni ngicabanga ukuthi niyadlala lapha niphusha ubunsizwa mara senibhizi nje kahle mase niteza ngizotshathi mina ngiyikwerekwele hey fuse club hey nonsense amanyala lawo wena otshela mina ethi ngiyikwerekwele uyinja udoti nonsense phetho inzondo phetho ukuhlupheka nukelwa ukufa ingaka utshela mina ethi ngiyikwerekwele unukelwa ukufa elele siqalekiso sithathela unkosikazi wakho nengane zakho bazofa
uzonya istress. Awuzukufa manje wena usazonyiswa inhlupheko, usazonyiswa inhlungu zomhlaba. Angeke usheshe ufuna amanga, khohlwa. Abangani bakho basazodutshula bafe eduze kwakho. Kodwa wena uyofaka abhlungu na Satan. Unenzondo, unenhliziyo embi, uyidemon wena self. Awunanembeza. Siphi isidingo sokuthi uningithuke nje ningithukele ukuthi ngikhuza ukuthi kwenzeni mara kwenzeni ngendlela eright. Ngapha umfundisi ngibonile laphana umfundisi angazi ukuthi beni kuphi uthi ufuna ukuzama ukuthandaza laphana akusala uleki manje into yenu nje nina nisifuna ninodwa anifuni ukuzwa ngaphoyisa anifuni ukuzwa ngamfundisi anifuni ukuzwa ngalutho nifuna ukuzizwa nina ninodwa hey lalelani ngeke khohlwa nje ngedomo esikoleni kodwa lalelani niyowenzisa laba ngena plan niyowenzisa laba ngena plan mina ngithi le message ayifike kumnikazi wayo wena obiza mina ngekora lalela ngikutshele usazonya ngiyakutshela ke mina ngumfundi ngithi usazonya nyi akusukunya wokuthi mhlawumbe uzonya ethuneni usazonya uphila sazodumba lezo inyawo le usazogula usazokhukhumala phambili namasende ugule lalela usazoba nenkinga ngitshela wena ongithukayo lapho ngiyakutshela ke manje I'm telling you ukuthi what is coming on you yini eza kuwe niyasangana nini niyasangana nini Sefethu manje sizwe ngani thina sonke ke manje sizwe ngani ke singasakhuzi singasaveli nombono sesonke ke manje lapha lalelani nibashayelani abantu nkosiyami kanti isizulu lese ngisaziyo sokuthi umuntu meselele uyamiyeka omunye umtsheki musana ukuhlumeza abantu bathi hawu uzwela ubhlungu amakwerekwere intuthwane amakwerekwere inyamazana eni nenzondo mani nobubi inhliziyo ezimbi nifana nazo bangizwile abanikazi bale message abanikazi bale message bangizwile nikhohlakele mina ngenze nginifihlele nikhohlakele hlwe kuyosebenza lapha hlwe ukuphatanisa lapha nivula ama business nibhizi lapha ngahlathi into enenzothi isithuke senivuvukela inyawo senikhathela amaqola abhlungu amakhanda ayaduma ngahlathi seniphethe ngisho nayindlala that's why umuntu bekhuluma nivele nimthuke nikhohlakele ngoba bakhona abantu ababhadlile emakhanda abakwazi ukuthi bangi-inbox bangibuza ukuthi kodwa mfowethu Nkosi yami awuboni ukuthi sihlukumeza kanjani South ngichaze babe sebayaphuma kimi wena lapho uthukana nje awufakanga nesithombe sakho uloku ubhizi ufake kuplay kwesisikhathi ufake nje uthi indoda ufake isithombe nje sesentombazane nje oyibona ukuthi akusiya lapha la khona AI fuck off makufika fuck off anizokungidla mangifile nawe futhi uzofa ngiyaphapha nini aniphethe ukuphapha ke manje niphethe ukuqina straight hayi niyadina straight awu hayi niyadina ngempela hawu niyatina sengiyantshela niyatina ngempela niyabhora kahle hayibo kanti thina sekumele siyonye lapha singasakakele South Africa manje hayibo naku nifuna ukusiphilisa njengabaqashi eSouth Africa niza ngomsangano anizwanga kahle anizwanga kahle ayishonga imasheni masho ukuthi nizosiphatha bafana ayishongo bafana ayishongo futhi makuyimina nje ayishongo ngithi ayishongo ngiyaphila ayishonga imasheni masho ukuthi nizosiphatha ayishonga imasheni masho ukuthi uzophatha izwe ayishonga imasheni masho ukuthi ipresident ayishonga imasheni masho ukuthi umnikazi walomhlaba ayishonga imasheni masho ukuthi imnikazi weSouth Africa ithe yona iyaklina lokonakele cleanani asonakalanga thina ningasiphapheli asonakalanga thina asonakalanga thina sengiyayiphinda lento aningizwa yini